Sithanda ukubingelela abalandeli be-channel sesichazela Amaphupho. Igama lami nguHlengiwe Sibongo Wambotho. Namhlanje nesifiso ukuthi ngichaze amaphupho akukhombisa ukuthi wena unedliso noma uyadliswa noma udlisiwe. Yabona, ake ngiqale lapho uthola ukuthi khona uphupha udliswa ngezilwane, abantu abayizitha kuwena. Yabona, uzophupha udla ukudla. Lokudla mawukubona kungenzeka kutshengise into ethize engase iphenduke ibe izilwanyanyana, noma ngathi kuyabola. Uyabona into kanjalo, noma ngathi uthe uthi uyadla usuyabona into oyidlayo isinyanamfuka isiyinto engasile. Yabona, kodwa akugcini ukuthi leyo nto othi uyayidla igcinela iphelela lapho ibe ukudla kuphela, usukudliswa ngezilwane lapho. Uthola ukuthi uthe uyadla wayibona usudla into othi lento ayidliwa, lo mhlawumbe uyadla ubona usudla hayibo lento into engadliwa, usukudliswa ngezilwane nabantu abalwisana nawe abaganga wena ngoba bekudlisa ngento ezokwenza ukuthi ibulale wena ekuhambeni kwesikhathi. Yabona, mase ngiyabuya ngize la uthola ukuthi kunalamaphupho engizowasho futhi njengamanje ukuthi angaqondene nobulwane kodwa aqondene nokuchazela ngawo ukuthi wena unedliso elithize kuye ngokuthi elana ngazi. Uzophupha okokuqala, uzophupha uzama ukuthi uyaphalaza ungaphalazeki, ugonyuluka. Yabo, kuba khona uphuphe egonyuluka, kuba khona into engathi izoma la emqaleni ishona phansi, khombisa ukuthi lapho uphila nedliso nje wena-ke. Uzophupha kunenyama emlonyeni, ozama ukudonsa into engaphumi, unedliso lapho. Uzophupha wena kwesinye isikhathi udonsa intambo engapheli emlonyeni, kube ngathi udonsa intambo noma into engathi ulimi noma into eyintambo ephuma uzuthi ngathi kuqashuka phansi la. Idliso, bakhona abantu abaphupha lezo zinto, idliso lelo. Uzophupha wena ngabe ukhipha inaliti noma emlonyeni yakho noma ama-razor, ukudliswa lokho okuthize okwenziwe ngobuthakathi ndlela thize kuwena. Yabona, lezi zinto lezi bayaziphupha abantu, uthola ukuthi enene abanakile ukuthi lento ngabe isho ukuthini. Ungaphupha uthola ukuthi unezinaliti emlonyeni, uyimpikile, ukhipha iy'pikili noma unento engasile kodwa engasikona ukudla. Ukudliswa lokho kokwenza wena ungayindawo nempilo yakho, ukuboshelwa okuhamba nawe emzimbeni, okudliswe ngakho, okuyokwenza ukuthi noma yini oyikhulumayo noma ngabe yini oyenzayo kungalungi. Ukudliswa okunjengalokho okujulile, ukuthi udliselwe into yokwenza ube uzamthilili nje ongazi fanele yenzeni nempilo yakhe. Yabona, ube yinto engazoya ndawo. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi uphupha wena uyaluntuza, kakhulukazi futhi uma uphupha kancancane, uphupha uphalaza idlozi lakho selitshengisa ukuthi wena fanele uhambe ukhiphe idliso, ube nendlela ozophalaza ngayo. Uma uyiphupha nje uphalaza, kufanele kube khona indlela ozokhishwa ngayo, ukhiphe into ethize kuwena isemzimbeni wakho engafunakali, okutshengisa ukuthi nabo basuke bezama ukuthi bayakuphilisa ngaleyo ndlela kulento wena osuke unayo. Uma-ke usuphalaza khombisa ukuthi bayakuphilisa, kodwa nawe-ke sukuma ukuthi ukwazi ukuthi ukhiphe leyo nto, uzame ukuphalaza, uvuke mhlawumbe uphalaza ekuseni. Idliso bakwethu awungaze uzothi uzolikhipha ngezinto eziningi, ungasebenzisa nje amanzi. Yabona, athandazelwe ngendlela othemba ngayo, uNkulunkulu akulekelele. Yabona, ngoba abantu bayadliswa bakithi. Uthola ukuthi futhi uma udlisiwe-ke into enzekalayo kuwena, phuphe udla ebusuku, uzovuka kunento elokhe ikutshengisa la ukuthi akugwinye, kunento ukuthi uma ugwinya engathi iyakhuphuka kodwa uthola lokho ugwinya uyibuyisela phansi. Idliso lelo bakwethu usuke ulitholile. Uzophinda futhi noma ngabe kuthi uyaphila wena, kuhlale kube nento ekhala engathi iyamatha, engathi into ewumsindo la emqaleni wakho, ize la ingehli kodwa ukufika phansi. Ukudliswa lokho bakwethu. Uzophinda futhi wena ube nenkinga esifubeni sakho, kube ngazuthi ushaya uvalo oluheqezela olungapheli, ukudliswa lokho. Uzoba futhi wena novalo oluba la emqaleni, idliso lelo elikwenza ukuthi usabe leyo muntu asuke edlisile. Ushaya uvalo olungenasidingo, ushaya uvalo ongalazi
ngoba uthandana naye ngoba ekwenze leyo nto leyo, uyabona. Uzophinda futhi ube la esifubeni sakho ne-heartburn ongayazi ukuthi iqhamukaphi, ngizosho kanjalo. Hhayi ukuthi i-heartburn leswiqi, ungadlanga lutho nje, ungakhulelwe, ungenalutho, uvele ube nalento ehlisa ngaphakathi. Ngobani na? Ayihambisani nomzimba wakho lento ekuwena, yabona. Kakhulukazi kubantu besilisa-ke uthole ukuthi omunye idliso liyamgulisa-ke, yabona. Ngobani na limgulise? Idliso lakhe lihambisani nalento afakwe kuyona. Akadalelwe le mithetho ofuna umhambisa ngayo uma ngabe umuntu wesilisa noma ngabe umuntu wesifazane. Ngobani na? Uwena phela fanele uzolalela imithetho yakho. Ngoba ngiyacabanga ukuthi vele inhloso makudlisa umuntu usuke kuthiwa, angazi noma kuthiwa kufanele ezwe wena kwenzele zonke izinto zakho ezifunayo, angazi. Kodwa nje manje isuke ingahambi kanjalo edlozini. Lowo muntu akahlali isikhathi eside, baye agula imgulise lento, agcine omunye sephambanelwa yikhanda, uyabona. Angabi yilutho nje, asishintshe nje umuntu wabantu. Nisayibo lo muntu wayekade enganjeni, usenjena-ke manje ngoba udle into engahambisani na, usumbulele ehamba. Ngaleyo ndlela kusuke ngafanele nje ukwenze ngoba wena fanele ulalela umthetho wakubo, ngoba wena uzovusa umuzi wakubo, yena fanele akutshele wena imithetho yakubo. Uma wena masufuna ukuthi wena umtshele wena imithetho yakho, akusezohamba kanjalo, akuziwe uzoshaya umthetho wakho la, wena uzosiza yena ukuthi avuse umuzi wakubo. Kodwa-ke ngoba ufuna alalele wena, uzoshona, ngeze kuvumeleke ngoba ngeke bekuvuma ukuthi wena ufike nomthetho wakini uzowenza la emzini wabo. Akuhambi kanjalo, ngiyabona. Ingakho ukuthola ukuthi umuntu usebukwa njengento enganasidingo, into enganasidingo sebeyamlontuza, yashesha uyadlula emhlabeni. Abantu besifazane uthola ukuthi umuntu naye udlisiwe. Umuntu wesifazane ungamdlisa kodwa okwakhe kungcono ngoba uthi uma ehambe endaweni yakhe leyo nto ivele iphelelwe isikhathi, uyabona. Iyaphelelwa isikhathi. Umuntu wesifazane unezinto esemzimbeni wakhe ongeke wena umuntu wesilisa kube lula ukuthi azishintshe. Idliso nemithi eminingi iyaphuma ngasikhathi engena endaweni yakhe nje, ezinye izinto ziyashintsha. Ngalesi sikhathi nje izinto ezithize kuba nezinto ezishintsha emzimbeni wakhe, ziyashintsha lezi zinto. Akube kusaba ukade uthi umbona ade ethithizelana na wena, ethithizelana uvuma yonke into, uthi uyabona ngelilanga usevutha amalangabi, usevutha ukhayikha lapha phezulu. Ngeke usamenza lutho uma senjalo ngoba uzokutshela ukuthi ye wena sonke lesi sikhathi kuyazenzakalela-ke kubona ngokumzimba wabo, ukwakhiwa kwabo, uyabona, nangendlela abadalwe ngayo, into enjalo nje. Manje abesilisa ayikho lento elothisa izinto, uma enjalo nje unjalo, uyabona. Namhlanje ngicela ukuma lapho, ngophinde ngibuye futhi nezinye iy'ncazelo. Usaleni kahle.